Masibulise mbukeli ngalentsasa sivuke ngenjiququqa sadibanisa sapheka imbize nesondle kwasisidlo sakho sakusasa siyaqiniseka ukuba konke okusemdleni woluntu asikushinga phandle. Molo mamtshali. Molo makholi. Masijonge ezihamba phambili ithini kwelakhe icala. Hayi ke mbukeli siyakubingelela Ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ngokuthi ke uhlanganyele kanye nathi. Uyabona nje ke lezi iphalaphala zeintokazi sezila zizokuphathela konke okudingayo. Yindida ke esiqoko esatholakala endaweni yesigameko kwelikameyiwa yimphumela ye-census nokunye ke okuningi. Wena nje omali ukuthi ukwenze ukuthi uhlale phansi unethezeke. Angithi manje phela sasivela sakwenzela izinto ukuthi zalula. Kusadingeka ukuthi ke uzuhlale phansi endlini udonse isitulo uthela amahe noma iti uzikwazi ukusibuka. Usiyakwazi nje ukuthi usibuke useteksini. Uyabona nje umaswadlulisa imali usi 3 la ku 35 rand nasestimeleni mabesatho conductor ticket esandleni. Makuceda kubaninga nje uqhubekeke uyibukele uhlelo Ekhaya Jikelele. Omunye ke uthi ke babegibele itekisi bebuye emsebenzini babona umshayeli esekhala. Hayibo bamangala abantu bambuza udriver, hayibo driver ukhalelani? Wathi niyabona ke angithi le taxi siqale into yayo kungafuni ukuma. Hawe ubutata obavela lapha abantu bebona ukuthi basengozini. Umbukele igama lami nguNonxelo bamtshalo kwaMwali kade siyabonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi la Ekhaya Jikelele. Siqala ke ihora lethu lokuqala ke sibheke indaba ehamba phambili. Inani labantu leli lintingela suka kwizigidi eziyi-51.7 ngo-2011 layokuma kwizigidi eziyi-62 ngo-2022. Izolo enkantolo ephakeme ePitoli kuvele ukuthi uLibofuzo lithola ukuthi lesi siqoko esatholakala endlini ngemva kwesigameko kwadutshulwa kusona uSenzo Meyiwa akusona esalaba abaqula icala lokubulalwa noma kokubulawa kukaMeyiwa owayengunozintiwe bafana. Ukanti kwezemidlalo itumente ye-Curling Black Label iza kudlalwa ngawo onke amaqela li-16. Andinanto undize kanye nkosi ndize kanye nkosi yam. Molweni makhaya, igama lam Ikhona, ndiyimvumi. Zenihlale ke nibukele Ekhaya Jikelele apha ku SABC Plus. Nonwabela izinto ezifana nezemidlalo, ezendaba nazo zonke ezinye izinto enizithandayo emakhaya. Ningahambi. Inkantolo ephakeme ePitoli itshelwe ukuthi ngokolibofuzo abukho ubufakazi obeyamanisa abasolwa nezinto ezatholakala endlini yesigameko ngesikhathi okwadutshulwa kwabulawa ngaso owayengunozinti weOrlando Pirates uSenzo Meyiwa. Endlini okwenzeka kuyona isigameko kwatholakala isiqoko esahamba sayohlolwa. Lesi siqoko kembukeli ngokolibofuzo akusisona sabasolwa. Oku kubonakala njengokuxhoxa ubungqina betyala labezotshutshiso. Ukapteni Mapsheti Masitla uthi abukho ubungqina obubuqilima oboyamanisa incindi yofuzo yabatyhola bobahlanu nendawo akutyelelwa kuyo uSenzo Meyiwa. I can conclude here that on both the swap and the head I can exclude Ntanzi. Umsebenzi wecandelo lase-Human Resources kwinkampani ebesebenza kuyo umrhanelwa wesibini uBongani Ntanzi uye wakhwela emkhumbini. uHenrich Melder uxelele inkundla ukuba uNtanzi wafaka isicelo sokuthatha ikhefu phakathi komhla we-27 ukuya kwi-31 ku-Okthobha ka-2014 kwaye wayengekho engqeshweni mhla kwakubulawa uMeyiwa. And the document I'm referring to, Your Lordship, is number 12 in the document pack, which then can confirm that Mr. Ntanzini applied for unpaid leave and he stated it was for personal problems. Kodwa amagqwetha kaNtanzi athi ikhona inkcazelo yoku. Abetshutshisi bathi bakulungele ukuqala elinye ityala phakathi kweli ityala neliza kuqononondisa ukuba ubungqina obanikwa ngabarhanelwa bunesihlahla kusini na.
Inani labantu beli lintinge lisuka kwizigidi eziyi-51.7 ngo-2011 layokuma kwizigidi eziyi-62 ngo-2022. Intloko yeziko leenkcukacha-manani kweli, uResinga Maluleke, ugqithise umqulu wengxelo yobalo lwamvanje kumongameli uCyril Ramaphosa kwizakhiwo zomdibaniso phezolo. iGauteng lelona phondo linabantu abaninzi abayi-15 million. Logama umhlakoloni unelona nani labantu abambalwa abayi-1.3 million. Inani labaphambukeli kweli limi kwi-2.4 yezigidi. Iziko lobaninya ingathi ngaphindeka imbali kwiqela le-NFP njengoko esaqhuba amadabi obunkokheli kuyo. Kwenzeke iphinde ingakwazi ukuzigqatsa kunyulo jikelele. Ukuba inkokheli azichebana induma phambi konyulo lonyaka ozayo nakwesi isihlandlo eliqela lakubukela amanye amaqela ekhuphisana evotini. If it gets to the date in March when we close nomination and they have not settled their leadership, it means they will not participate in next year's elections. Imile NFP ukuba ngeke kwenzeke okwezolo kwakhona. The National Freedom Party is going to be a major player come next year's elections, and you can mark my words on that. And in particular in KwaZulu-Natal, because the NFP is going to decide who is going to govern the province. Eliqela lagqibela ukuba nenkomfa yonyulo ngo-2011, ngoku enye inkomfa yonyulo yalo iza kubanjwa ngoDisemba lo. Ipanel kamongameli uPaul Mashatile uthi izwekazi Afrika mali leseke konke nje ke okuhambisana namalahle kwaye ngelixesha ke uma uhlale ukhona umbani ukuze uzohlezi kukhona ugesi. Lenkomfa idibanise amazwe angaphaya kwamashumi amathathu ngenjongo yokutyikitya izivumelwano kwicandelo lokuphehla umbane. uMashatile usebenzise elithuba ehlabikhwelo kwizithunywa zalenkomfa ukuba zincedise uMzantsi Afrika kwingxaki yombane. South Africa is currently confronted with the challenge of electricity shortage, which has negatively affected our economy, undermining some of the efforts to address unemployment, poverty, and also other critical challenges. Lenkomfa iza kuqwalasela ukumbiwa kweoli nerhasi. uMashatile uthi iphulo lwehlabathi lokulwa ukuguquguquka kwemo yezulu malibeke imida eqwalasela imfuno zeAfrika. Often we get given resources or money and told you need to transition within this period. We must say no to that and be able to look at our own needs. Usekela mongameli uye waxhaswa ngumphathiswa wezimbiwa uGwede Mantashe. uMantashe uthi imibutho engekho phantsi kukarhulumente mayibhaliswe kwaye iphinde iveze abaxhasi-mali bale mibutho. Let's pay attention to NGOs, foreign funded, and blocking development in South Africa. And I made a proposal that we must consider. NGOs must register. NGOs must declare their source of funding because we can't allow them to have unlimited funding. uMantashe uthi uMzantsi Afrika sele ephulukene namathuba okumbiwa kweoli ngenxa yemibutho esoloko icela imingeni kwiinkundla zamatyala. Kwiindaba ze-SABC, Ndingubulelani Philip eKapa. Nakuba sasingesihle kahle isimo sezulu kodwa abantu bebephume ngobuningi bezothi indlelanhle kumfundisi owasungula imishini yakwasiza abantu uElo Stegen. Ikhulumi ke beyisinayitetelana ziqephuza ngomfundisi Stegen okufaka phakathi lo waye umengameli wezwe Jacob Zuma zimchaza njengomuntu obesebenza ngokuyikhandla. Umfundisi Stegen ubenothando ebazisa abanye abantu. Ubengumngane omkhulu ke walowo beunduna enkulu kaZulu ongasekho naye umntwana uMangosuthu Buthelezi. Lo mbiko kolandelayo usuqoqelwe umdidiyelo semkantshubomvu Calvin wakwadlula.
Izindimbane zabantu beyiphume ngobuningi emishini yakwasiza abantu eKranskop KwaZulu-Natal ukuzothi indlelanhle kumfundisi uElo Stegen. Lapha bekuphume abadala nabancane kanye nabantu beyinkonzo ezehlukene. Imeya yomkhandlu uMzinyathi uPetros Ngubane uthi phakathi kwezinye zezinto uStegen ayithanda uxolo ebazisa abantu ezwana kakhulu futhi nomntwana wakwaphinda ngene naye ongasekho inkosi uma ngosuthu Buthelezi. Umntwana njalo mayifika la kuba umfundisi uStegen kube njengomfowabo kodwa umntwana ube umuntu ohlambulukayo akhuluma izinto ezingaphakathi njalo mayifika kuba umfundisi. Into ayikhuluma kuso sonke ispeech sakhe wayekhalela lokho kubuyisana nobudlelwane obungaba normal phakathi kweIFP neANC athi leso sicelo sakhe kuyoba buhlungu mayingahamba singenzakalanga. Ngiyazi ukuthi bazothi abantu nangokungubane ufaka ipolitiki. Obezomela undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uPhegi Nkonyeni utshela amakhulu abantu ukuthi ngempela izwe liqemeke udumo lwengozi ngokwedlula emhlabeni kaElo Stegen umsunguli wemishini yakwasiza abantu. Indeed, we have lost a warrior. Impela silahlekelwe ibutho lasezulwini. A spiritual one. Ibutho lasezulwini. Even during the times where there were many negativities around the church, he remained steadfast. We just hope that whatever issues and concerns that were raised by the people about the church, those who are left behind would be able to sort them out so that they will not tarnish a good image of the mission. Indodana yomntwana uma ngosuthu Buthelezi ongasekho uZuzifa Buthelezi uthi usebenze omkhulu umsebenzi umfundisi uElo Stegen wathi sengathi ihlobo nabangani bangathola ukududuzeka emphefumulweni. The two great friends, brothers passing together within such a short space of time. I was also very intrigued when this happened, but at the end of it, I thought that the best way to understand it was to say maybe these two friends decided also to make that vow that is made by people when they get married till death do us part. Lenkonzo yomncwabo yomfundisi uStegen ibihanjelwe nawulo wayengumengameli wezwe uJacob Zuma othe umfundisi uStegen ubengasigodlile isandla ube umuntu onomusa futhi ophanayo. Ube umuntu wabantu. Kukhona okuye kwangithinta ngiyaxolisa Shenge ngoba umfundisi uStegen bomngane omkhulu kaShenge ubaba wakho. Umfundisi uElo Stegen bese kunesikhathi kumxinile ukugula washona ngoLwesibili lwangomhla zingama-26 kuMandulo okuyinyanga eyedlule. Ubese neminyaka engama-28 ubudala. Phakathi kwezinto ezenziwa umfundisi uStegen zagqama ukusungula isiteshi esingaphakathi emishini isiteshi somsakazo kwasiza abantu ikhwezi okuyisiteshi somphakathi. iSABC ihambe yaze yafika kule siteshi yayibonela ngawo yamehlo imisebenzi yomfundisi uStegen. NginguCalvin wakwaDludla emishini yakwasiza abantu eKranskop KwaZulu-Natal. Izaba ngumsebenzi olilize ukuzama ukuthulisa abalandeli baseFrance ngobusuku bangecawe eParis xa iSpringboks ke izawuqobisana kwi-quarter final yendebe yehlabathi yombhoxo ka-2023. Amabhokobhoko ke achitha ixesha labo ezama ukwakha beyile isicwangciso sokuqubula phantsi abaxhasi okanye abachasi babo. Emabhokobhoko athi kahle ukuthi angeke akhone ukuvala lo msindo webalandzebe licembu laseFrance eParis ngelisonto kanti RG9 uthi into lekhona nje ukuthi kumele batibambe ticine kude kube sekupheleni kwalomdlalo. I don't think the crowd will be silenced from what we've seen so far in this World Cup. The support has actually been incredible, and obviously for the French team with them playing at home, I don't think they will be silencing them this coming weekend. Cha, lithemba libuyile ke kubafana kulandzela umdlalo wabo neTonga. Ingani phela Henry Pollard kanye naMani Libobhe bendaloku labathunywe kona. Faf de Klerk naye wanikwa ke lithuba ngesikhathi lelicembu lalakhala eDlane Island. It's great to have him back. He's
a great asset to us, and he gives a lot of confidence to the players around him. Emabhokobhoko athi kahle ukuthi alinzele ini kuFrance kanti nje lena seyiyubanjwa ngileshobele nayo. Lisele mqeqeshi uMabhokobhoko lithi lilinze nje umdlali munye waleli qembu lalakhala tophakamisa sandla athi yebo ngiyavuma siyawuphumelela lo mdlalo kuphuke inhliziyo tebalandzeli belicembu laseFrance. When you play at this level, teams analyze each other to the bone. So you have to find means and ways to stay to your core. Emabhokobhoko anawo ke umlando wekwenda kahle kunzebe emhlaba kanzi ngelisonto kulinzele ukuthi ende lokuladvume ngako. Siphinde sikwamukele mbukeli wekhaya jikelele kanti ke mangabe siqhubekela phambili nezindaba esikuphathele zona izolo kwenzeke imbedumehlwane enkantolo ephakeme ePitoli nokuyilapho oqulwa khona icala lokubulawa kalowa unozinto weOrlando Pirates kanye nebafana uSenzo Meyiwa. Mbukeli ngesikhathi amaphoyisa eqoqa ubufakazi ngemva kwesigameko sokubulawa kaSenzo athola isigqoko okwathiwa ngesomunye walabo ababeboshelwe leli cala ke. Kodwa ke kuthe uma ngabe sekwenziwa ulibofuzo ngalesi sigqoko kuhlolwa laba basolwa kwatholakala ukuthi cha akekho nje noyedwa kuyamaniswa naso kulabasolwa. Osekudida ke manje ukuthi kanti lesi sigqoko ngubani umnikazi waso safika kanjani endaweni yesigameko nanokuthi nje ke laba abathi esabasolwa bakuthatha kanti lokhu ngoba phela nanti ulibofuzo luthi akusone sabo. Silandeke ungoti wezomthetho uMpumelelo Zikalala attorneys ukuze azosichazela kabanzi ngalendida yesigqoko nanokuthi nje ke yini manje esingenzeka ukuya phambili. Mpumelelo asikubikele lo hlelo lisibonge ngesikhathi sakho namhlanje kuseni. Angibekele kuseni bese ngibele kakhulu abalela bahle ezabasibukele emakhaya. Mpumelelo nansi ngwiji khwebu. Isigqoko kuthiwa akusise sabasolwa. Engabe kusho ukuthini ke lokhu ohlangothwini lweNPA okuyiyona phela eshushu sabasolwa? Ithanda ukuba inkinga indaba yesigqoko ngoba sekukhombisa ukuthi ofakazi kade bekhombisa lesekuthi identity plate noma sebayibiza ukuthi comma pirate kodwa ebhalwe phansi. Khona la kade beqamba khona manga makuwukuthi akekho ngisho umuntu oyedwa uthintekala lapha lesasigqoko noma bakhuluma iqiniso bona kodwa abantu akuyibona benze iphutha abantu ababoshwe kade bebopha kwamaphoyisa. So ngenzeka ukuthi ukhona umuntu ngempela oyegqoka isigqoko ngalelanga umuntu oyegqoka isigqoko yebo wangena kwabuyena owabula wenza lesenzo simo sokubulala uSenzo Meyiwa kodwa kuyena olapha ebhokisini ukuthi kubanje abantu abawrong lento kade ishiwo abasolwa kusukela ngesikhathi icala liqala kuze kufike manje kungenzeka ukuthi iqiniso yize noma mhlawumbe kuthazongena ubufakazi obuzothi masemngenile bese sisingaconclude noma bese siyasho ukuthi hayi engathi ngeke umbuso la uthala abantu abawrong akubadedelele labo bese utshena abaphenyi bakho baqhubeke bayokwenza umsebenzi wabakaqe. Hey ngendlela ochaza ngayo ke Mpumelelo manje singashona ukuthi cha luphume nobomvu ke kubasolwa ngalokho kutholwe ulibofuzo. Hayi kangako kusakhona la ama report e-cellphone ongenzeka nawo uthola ukuthi ayaprove ukuthi ama cellphone abedonsa lapho ngaleso sikhathi kakhulukazi accused number 1 2 and 3 okuyibona abantu abathinteke kakhulu mase kuza kwisini noma mhlawumbe indawo yesigameko. Make ama cellphone reports nawo aveza ukuthi abathinteki ngisho nakancane kokho la beke baba khona eduze kwaleya ndawo. Nami ngisho ngithi hayi kuzoba nzima ukuthi ijaji lithi ngitholana necala amadoda ngoba ayikho into ebathatha ibaplace kwisini. Konke makuthiwa khona isigameko esenzakalile khona la usolwa khona ufayela ususu uzobeka lapho kwisini kuleyo ndawo khona kuzobonakala ukuthi hayi ngempela lo esimsolayo ubekhona la nanka ama fingerprints akhe siwatholile na iDNA yakhe siyakwazi ukuthi siyithole nabo ofakazi abayimele bayakwazi ukuthi bakuphuma noma abantu ade besendlini bayakwazi ukuthi bakuphuma ukuthi ngempela kade kusibanibani kade sendlini mangekho konke lokho then amathuba ukuthi istate noma mhlawumbe umbuso ukuthi ukwazi ukuthi uphumelele aziba mancane kakhulu. Manje Mpumelelo njengoba sekuphumekele imphumelo yolibofuzo nje ke angeke yini umbuso wanxusa inkantolo ngokuthi kuphinde kwenziwe futhi olunye ulibofuzo? Angeke kusakwazi ukuthi kwenze kanjani ngaphandle mhlawumbe umbuso mangasosho ukuthi ayisicela siphinde siqaleni phansi la kodwa ngenxa ukuthi isigqoko sesathathwa sabekho umbuzo obalekile uzothi ungabula ubofuzo bese kwenziwa lapha lesasigqoko emva kweminyaka ewu10 esazosebenza yiniqala sisakhona yini kwasona isigqoko noma mhlawumbe asisekho uma ngabe sisakhona kule minyaka ledlule kusona kade sithindwa ubani ukhona yini umuntu okwasilinganisa wasigqoko ngoba khona umuntu onjalo le nithaza ukuthi ayi angeke sakwazi ukuthi sikuthathele ubufakazi sithi sibenza kabusha noma sicubungula kabusha ngalendlela ekuyiyona
So ukuthi kuphinde kuqalwe phansi ikakhulukazi kulabasola labo bakhona njengamanje kuthiwa akwenziwe i-investigation makwenziwe libofuzo okwesibili angikhona ukuthi bangavuma kodwa ziningi kakhulu izinto esezenzakalile isikhathi sesihambile futhi nakhona ngeke sakwazi ukuthi kuphinde kuthole le information noma leqiniso sithi siyalifona ikakhulukazi kulabasola basebhuksini njengamanje. Manje uma ngabe sekukanjena ke mhlawumbe iNational Prosecuting Authority yona ukuqhubekela phambili ke emva kokuthi kuphume lemphumela yolibofuzo ingathatha yipi engela mhlawumbe kuleli icala? Ayikho indlela abazokwenza ngayo ngaphandle ukuthi bakwazi baqhubeke necala njengoba kuyilona. Ukhona omunye umqondo othi ngenxa yokuthi mhlambe benayi i-NPA bithule ingcindezi ukuthi licala liqhubana nini kungenzeka ithe kulabo abaphethe ake siqhubeke naleli cala nalofakazi bethu kungaphelele khona nizobona ukuthi basithi asikho ready ukuthi siyinkantolo sokusikhuluma ngalo. Angikholwa ukuthi labantu abangene ebhuksini abahlali phansi nomshushisi bakhulume umshushisi bese yabatshela noma bese yezwa ukuthi hayi engathi le case ayila kufanele ukuthi baye khona phela ngoba sokhumbula ufakazi yebo ungene ebhuksini ezethula ubufakazi kodwa usuke sekhulumile nombuso oqala umbuso ngeke uzolethe ufakazi ongazi ukuthi uzoyisiza kanganani icase yakho phinde kusolisa ukuthi awu kanti makuthiwa niya prepare nina madoda ni prepare ukuwina noma seni prepare ukuthi yonke information yakhona ke nayize ngaphambili khona umphakathi nenkantolo nabasola bezokwazi ukuthola ukuthi kwenzakalani if ukuthi kwanina nithemba ukuthi licala nizokwazi ukuthi niliwine nibalethelani pho abanye noma nisaqhubekelani nokushushisa labantu ngoba niyabona ukuthi ngathi izinto lezi nihambele kahle. Bangaba khona yini abantu ababoshwayo ke ngemva kalomphumela wesiqhoko umpumelelo? Ngicela ungiphindele. Bengibuza ukuthi mhlambe bangaba khona ke abantu abangaboshwa ngemva kwalomphumela wesiqhoko. Bangaba khona impela if kuwukuthi amaphoyisa bazange bawenze kahle umsebenzi wakhe noma mhlambe khona abantu abathathe kwabakhona ufakazi ababuthintayo lapho kwisini bangaboshwa impela la kuzothiwa khona hayi utemperishe ne-crime scene kuyicala le ukhona elinye icala futhi esikubeze ngo-obstruction the ends of justice or defeating the ends of justice la sekuthiwa khona ngesikhathi ubulungisa busafuna ukuthi sikuthole wena khona into oyenzile esithathe yasiphosa leceleni uchaza ukuthi mangabe khona umuntu wasifaka lesi sigqoko inhloso yakhe ukuthi ngifuna ukuthi ngijahuta lapha into engeke nakwazi ukuthi ngiyithinte nangelilodwa ilanga hayi then ke nawe siyakwazi ukuthi sikushushise lapho. Pumelelo ingabe leli cala likhombisa ukuthi ezomthetho ziqine kangakanani basengaba yinethemba yini ngawo abantu ke baseningizimu Afrika? Mina ngayithemba impela yabona mawukwazi ukuthi ube nenkantolo ezokwazi ukuthi ikhethele amaqiniso kanje ube nestate esokwazi ukuthi ama-investigators angasho ukuthi mina ngithola ipressure yokuthi leli cala esikhuluma ngalo likhulu umuntu owadlula emhlabeni umuntu owayenestation noma owayethanda iningizimu Afrika kakhulu abasola abakhona nakhona abakwazi ukuthi bayidefend ukhombisa kona ukuthi lento esibiza ukuthi ubulungu siyenze yes uzosolwa yebo uzongena ey'kweletini ngoba nakufuna ukuthola ummeli ahambe ukuthi akurepresent but mase kufika enkantolo uzolithola ithuba lokuthi ukwazi ukuyikhulumela ulithola ithuba futhi nokuthi ukwazi ukudispute kwakho kukhona nestage futhi la khona ibonakala ukuthi izinto zaso azihambi kahle sikwazi ukusho sithi cha nayi investigation ihambe ngale ndlela so esekutheni kwazi ukuthi kuphume amaqiniso kakhulukazi ngasesadini lenkantolo ngibona konke kuhamba kahle la nginenkinga khona though ihladi lama law enforcement agencies amaphoyisa sithembele kuwena phela amaphoyisa ukuthi akwazi ukuthi enze uphenyo ngendlela right mangabe amaphoyisa engenazo iy'nsiza neskill nokwazi ukuthi baphenye ngendlela ukuthi ukwazi ukuthi kutholakala abantu akuyibona then kube sekuyinkinga kana ngoba into esingeke siyibalekele ukuthi isigameko senzeka kodwa ukusiphatha kabi ukuthi after isigameko sesenzakalile asibanga nawo amaphoyisa amasibuko kwamanje mhlambe at the later stage bazosikeza information ehlukile akwazi ukufika ku-crime scene a-collect information aphenya akwazi ukuthatha abantu kuyibona bona bababeke ebhokisini bese bekwazi labo bantu ukuthi abashushiswe so makuwukuthi kule component yobulungiswa ikakhulukazi lapho amaphoyiseni khona la ngingahambi khona kahle ila ngibona khona kuyinkinga ukuthi awu kanti makuthiwa isigameko esifana njengalesi esenzeke emndenini wethu thina ubulungisa siyokuthola kanjani babehlule ngu-investigate icase enkulu kangaka. Manje Mpumelelo mangabe kungatholakala ukuthi cha laba basola abahlanu ngempela kuhanjwe nalobo bufakazi bolibofuza ukuthi cha laba basola abahlanu akusibo kushuthi ake niqale phansi ke niyobheka ukuthi lesi sigqoko ngesikabani engabe lokho kusho ukuthi leli cala selingadonsa isikhathi esingakanani selingaphinde lisuke liphinde liqale elinye liqale phansi. Lisengaqala phansi kulaba abasha bazotholakala if kuwukuthi kuthiwa engathi nibamba abantu abarong ngoba kuzobe sekuthiwa nina nikaze niphendule ngalezi zinto kulabo basebhokisini manje
abakwazi ukuthi baphindele kuy'nsolo ezizodwa kabili unless kuthiwa sikhuluma nge-appeal mhlampe eya SCA noma eye Constitutional Court. Kodwa kulabo bakhona njengamanje njengoba sebefikile baphendula nje ukuphendula kwabo kube sekuphelela. Mangabe kuthiwa khona investigation entsha eyenzakalayo ayenzeke manje sizenzelela yodwa basengabanjwa nabanye abantu yebo siphinde siqale phansi sithi sikhuluma icala likaSenzumeyo ngoba bona bazobe sebeshushiswa kabusha noma kusafresh kwabo kungahlanganisiwe noma kungamadinisiwe kunalokho. Into engabe isisiza ke stage at that time ukuthi sebebonile ukuthi mawuye enkantolo kungakanani ubufakazi okwazi ukuthi kungene mnganazo okwazi ukuthi kuphume bese befaka ofakazi bese befaka ofakazi abazi ukuthi bazobanikeza lama results abawadingayo. Hayi impumelelo siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje ekseni sikufisele nje usuku oluhle. Ubonga mina kakhulu belosuku oluhle nayo. Lawo kembukeli bekuwumpumelelo zikalala wezikalala attorneys besixoxisana naye mayelana nodaba lolibofuzo ukutholakala ukuthi cha akekho noyedwa kulabo abasolwa abahlanu obekwe icala noma osolwa ngokuthi ke wabulala uSenzumeyiwa omechayo noma okuthiwa lesi sigqoko ngesakhe. Njengamanje kembukeli sothi nje kequ 8 lo siyabuya emva komzuzwana. Siphinde sikwamukele embukeli lapha ekhaya jikelele sibonga kakhulu ukuthi ke usahlanganyele kanye nathi. Lusukile ke uthuli lezwiche phakathi kwezwe iIsrael kanye nePakistan noma ke iPalestine kanti ke ngamakhulu abantu asebeshone kulesi sigameko. Ngempela iyoze iphele nini lempi esidonse iminyaka kube kuyini umnyombo wayo kanti ke uzozuzani ngempela umuntu onganqoba lempi. Ukuthola kabanzi ke sixhumana ngohlelo lweZoom noDokotela uSakhile Hadebe oyisikhulu esiphezulu lapha ya enhlanganweni EIR. Asikubingelele ke Dr. Hadebe sibonga kakhulu ngesikhathi sakho lapha ekhaya jikelele. Ngibingelela bona nabalaleli ekhaya ngibonge. Dr. Hadebe ingaphezulu kwe-15 iminyaka amazwe akwa-Israel kanye nePalestine ethole nephezulu. Ngabe kahlehle yini le phehlelo ludweshu kwasekuqaleni? Ngicabanga ukuthi ngempela isikhathi sesiside kakhulu kunaloku abaningi abakushoyo. Kodwa uma singaye sithi nje asilande ekuqaleni nje ngokukhulu ukushesha sibheke umsuka wayo. Umsuka walempi noma oludunganye lusuka ekutheni ngesikhathi kuphethe umbuso waseBritain lapha phezulu ePakistan phezulu lasePalestine. Into abayenza lapha ngo-1917 bese bethembisa ama-Jews ukuthi bazowatholela indawo lapha ya ezweni lasePalestine njengoba sazi ukuthi ngalezo zikhathi isikhathi esiningi ama-Jews ayebaleka eEurope efuna indawo ephephile kulandela izibhelu zamaNazi lapha eGermany nakomakhelwane. So into eyenzeka kwaba ileyo ke ukuthi bathuthwa ke abanye bethuthelwa iBritain bathuthela khona ezweni lasePalestine. Okuhamba wacaca ukuthi abasePalestine abahambisani naloko ngoba babebona ukuthi izwe labo lithathwa over manje ngabantu bokufika ngoba sikuqala ke sebeprotesta ke bephikisana naloko kugcina sekunodlame ngoba babengena ngenkani laba babefika bama-Jews befakwa ngenkani uhulumeni owayephethe ngaleso sikhathi waseBritain. And into eyaba inkinga kakhulu ileyo yokuthi njengoba babephethe uhulumeni waseBritain futhi nangesikhali nangokwe-technology babe namandla kakhulu phezulu kwabe-natives noma abokufika ePalestine. Kwahamba kwacaca ukuthi ngo-1947 ama-Jews ayesekhulile ngendlela yokuthi ayesho 33% umphakathi usuwonke. Okwasusa omkhulu umsindo lona-ke nabo beprotesta belisana nohulumeni bephikisana naleso sinqumo. Kwaze kwaqondalela inhlangano yezizwe ngaleso sikhathi i-United Nations yaphasa umthetho owawuthi azibe zimbili ngcono abe mabili amazwe kube nezwe lama-Jewish kube nezwe lama-Arab. Futhi ama-Jewish okuzoba yizwe elisha leli egcine namhlanje silazi Israel leli lama-Arab okuzoba ileli vele likhona ase-Palestine. Waqhubeka ke impi kodwa kuze kwathi kahle ngo-1948 yilapho ke ngokusemthethweni izwe laka-Israel elafonywa khona. Ngokusemthethweni ingakuzwa abantu abaningi bebekhuluma ngalo ludungaduni bethi laqala ngo-1948 ludala kunaloko kube selungena ngokusemthethweni ke izwe laka-Israel liba namandla selidlula
izwe elidala lasePalestine ngoba lalixhaswa izwe elinamandla njengoba ngishilo laseBritain okwenze ukuthi kwezinye zendawo abazidlile esithe umsindo kakhulu uma befika abaIsrael badle indawo ezifana noGaza Strip West Bank noJerusalem okuyindawo ezithathwa ezinamagugu kakhulu le kwelasePalestine so izona indawo ezibangwa kakhulu lezo and kuthe lamazwe uma ebakhona ewomabili alikho elifuna ukuthi elinye lilamukela awamukelani kodwa into eyenzakalile ukuthi leli elisha la Israel libe seliba ngaphezulu seliphatha lanikwa amandla lanikwa inkululeko leli izwe elidala lasePalestine lona laphila ngaphansi kufana uma singathekisa nje nohulumeni ubandlululo eSouth Africa la kukhona ababephethe kukhona ababenganawo amalungelo so isuka lapho lento leyo kuze kubeke inamhlanje nje kunjalo uIsrael ubusa ngaphezulu kwalezi indawo lezi zoGaza Strip zoJerusalem abantu bakhona abayi-native bacinezelekile abanamalungelo so kusuka lapho ke sibona ke abaholi abanjengoYasser Arafat sebakhumbula abalwa kakhulu nabo bazadlula emhlabeni sabona inhlangano oHamas lezi ezafonywa nazo zizama ukulwisana nalesi simo ezigcine sezibukwa njengokuthi izinhlangano zama-terrorist isuka lapho ke indaba. Manje njengoba ke kukade ke angeke ngize ngisho ukuthi bekuthulekile kodwa ke manje kuvele kwathi nje sithubeni ke iHamas yasithumela imicibisholo lapha kwaIsrael engabe ke njengamanje nje ke njengoba sikhuluma kusekuqala lempi futhi siphindile ukuqala yini ke manje umnyombo wokuthi ke owesisusa sokuthi iqale lempi njengamanje ayikho into esuse umsindo kabusha msakazi umsindo nje uluke ukhona awukaze uphone uma ngingakudlulela nje ineminute u2008 lento yenzekile u2012 yenzekile u2014 yenzekile u2021 yenzekile ngibisiphinda manje yenzeke into ebikhona isimo anokuthi abasePalestine bahleli ejele kodwa ijele elishaya umoya elivulelekile noma bekahlaselwa zonke izinsuku kodwa bavalelekile abakwazi ukuphuma bengena izweni labo nje ukuthi khona ama-blockade abakhululekile so sikuloko bathatha isinqumo sokuthi hayi ngeke impi phela ayiqhubeke ngoba asikhululekile yiloko nje okwenzakelile akikho into entsha engale kwalokho futhi enye into mhlawumbe siyilungise engibona ngathi abezindaba bayikhatha ngamabomu bengiyibuka ikakhulukazi laba abakhulukazi lento ukuthi kuthiwe iHamas iqembu laba shokobezi elilwisana noIsrael cha kunjalo iHamas iqembu nje eliqondile la kwasePalestine so uma ubulala abantu basePalestine musuthi ubulala iHamas ubulala nje abantu kunezingane lapha kunalesifazane abangayona imember iHamas yabo ngoba sibonile ukuthi ke lapha ePalestine bekuthiwa sekushone abantu abawu900 ngesikhathi ke kwaIsrael be1000 okusho kuyasho futhi nalapho khona labantu besifazane khona nezingane kuthiwa kunemndeni nje impela ephelile yashabalala yonke kwashona bonke abantu emndenini ngawodwa manje uma ngabe ubona kulamazwe omabili ngokuzwa kahle mangabe uchaza mhlawumbe ungasho ukuthi izwe la kwaIsrael ilona mhlawumbe elichukuluze lasePalestine yebo singabeka kanjalo phela ngoba engithi njengoba isimo sikanje uIsrael ilona eligcinazele abantu ePalestine kakhulukazi lathi sokhona eJerusalem naseGaza bababusa ngombuso wesandla sensimbi lengufaniseni umbuso weapartheid so ibona ababagcinezele so akulula ukuthi uma bephendula abasePalestine sisheshe sibagxeke kakhulu ngoba bagcinezeliwe abakwazi ukuphuma bangene kwezinye indawo zezwe labo kodwa abokufika ibona abakwazi ukuhamba bamuve ngayo yonke indlela umathanda so nabo baphendula nje impendulo baphendula incwadi ngoba bazama inkululeko yabo ngeke ngakuzwa ukhuluma uPaula ngezwe laseBrithani kulamazwe amabili mhlawumbe ubona ukuthi amazwe lawa asephucuzekile iliphi izwe alingabe alixhasayo nanokuthi uma ngabe belixhasa isiphi isizathu sokuthi beseke lelozwe phela emsukeni wayo lento izwe laseBrithani ngilona leli la kwaIsrael lo laba ogcine kwaIsrael amaJews ibona aseBrithani ababalisile bethi babalekisa eEurope ufike ibona ababahlomisa njengoba bebancane kodwa uyibona abanamandla ngaphezulu ePalestine ibona ababahlomisa okuhamba kwaya
njengamanje namhlanje kwipolitiki ezamazwe zomhlaba uIsrael awuthinteki uhlome uzingovolo impela lapha eMiddle East awekho amazwe ahlome udlule uIsrael kodwa ke manje usehlonyiswa izwe kakhulukazi lama-American uIsrael umngane omkhulu wama-American ingakho ungeke uzwe nangelodwa ilanga umongameli wase USA egxeka kunaloko kulokhu ke ungameli uBiden uphumelele obala wathi kuzofanele iNATO ifake isandla ekutheni abantu baka-Israel bazivikele ukushilo lokho I think izolo noma ngaphambi kwayizolo lapha isiyeni ngeke ngambona live esho ukuthi bazofaka isandla kubantu ba-Israel ukuthi balwisane nabashokobezi iHamas njengathi ngasho ukuthi siqaphele ulimi labezindaba nokusebenzisa igama iHamas ezif inhlangano yamathebula zinkulu manje izinhlangano ezifana no-UN kanjena kungani zehluleka ukwenza lamazwe ukuthi ke akhumelana umlotha inkinga ye-UN ile endala esiyaziyo sonke i-UN inalenkinga yokuthi lapha kwi-Security Council la uyikona izinqumo zezimpi ezithathwa khona kubusa inhlangano eziwu5 kuphela ezithize so uma into ihambisana nalabo isuke ingeke iziphasi nje sengishilo ukuthi amanye amazwe e-USA njengoba kune-USA nje no-Britain akukwazi ukudlula lutho okuzophasa ngoba i-Britain ne-USA kakhulukazi ukuseka uIsrael lo Israel obonakala engathi uyawina ngoba phela abantu bathi yimpi futhi kunomuntu ofuna uwina nofuna ahlulwe ngokwabo bayawina so i-UN inqunde amandla ke siyayazi ukuthi into engavuni o-US abaku-UN ayijwayele ukuphasa impela so nalapho ke iloko isekelwa kakhulu izwe elinamandla uIsrael usekelwa izwe lase-USA kanye nalabo abafana nalo manje lampi ke ingasiphele nini ngokubuka kwakho Hadebe noma nje ke isiphetho sayo sifana nokulinda ukubuya kwendodana kaMaria uJesu nanokuthi ke yini okumele ukuthi yenziwe uqeda ngalempi isidonsa isikhathi eside kangaka kungafuneka ukuthi kwenzekeni ukuze kuzophela lempi ngiyaqonda ukuthi mhlawumbe ngokuzwa kwami ngabe uchaza kungamela ukuthi ke iIsrael ikhulula abantu basePalestine bakwazi ukuyihambela babe ne-freedom of movement ezweni labo impi enjena iyingozi ngento eyodwa impi engeyona ukuthi kubhekene amazwe nje aqondile kulwa amasosha kuphela nje into eqondile impi le kulwa khona ungazi uyibuye ngathi imfazwe lokho abanye baze bathi i-civil war ukulwe khona amasosha hlangane nezingane nabantu impi enjalo ayipheli ngoba noma ubani uvuye kuseni ahlasele abuyayolala yoqasha ahlasela ngaphela ngisho unyaka elikhulu ayipheka lula impi efana leyo akufani noma kuthiwa kubhekene amasosha ezwe u-A nezwe B bahlangana bahlukane lapho into isolution ngazi ibe khona ilele kubona impela bakwa-Israel ngoba yibo abanamandla yibo futhi abagcinezelile so ilele kubona ukuthi mhlazana ithande bona ukuthi bakhulule abasePalestine then ilapho ke lempi eyophela khona kodwa nje kunjalo abasePalestine abanawo amandla ukuthi balwe baqhilize uIsrael kanye nalabo basentshonalanga ababasekayo isolution yiyo impela leyo ukuthi kufakwe ingcindezi kuIsrael ukuthi ubakhulule le ngazwelike ngoba baphushwa ngemuva isiqhwaga zako-USA engabe leso siqoga sona sitholani ngokweseka iIsrael khona esikuthola usesiphetha nje Dr Hadebe yebo kuningi esithatha ngokuthi kuyinzuzo phela engithi njengoba uma uyizwe elikhulu efana njengase-USA uyafuna ukuba khona yonke indawo bathi ubukhona bakho bizwakala yonke indawo njengoba le-Africa nje ubukhona babo bizwakala ngeBotswana West Europe Europe njalo Eastern Europe I mean buzwakala ngamazwe afana no-Ukraine nje begcine sebeshayelwe lokho nabo so lapha kuma i-Arab world iyona ndawo abakwazi uma befika bafikele kuyona ama-USA nezikhali zabo inkodwa lokwazi ukuziletha khona lezi zikhali ezigcwele lapha Israel abazifakayo mhlawumbe kunempi abafuna ukulilwa edinga ukuthi abe lapha eduze ne-Arab world iyona indawo yawo sivila sabo Israel abayosebenzisa hayi sibonga kakhulu ke Dr Hadebe ngesikhathi sakho namhlanje kuseni nje sikufisele nosuku oluhle kubonga mina kakhulu Lawo ke mbukeli bokudokotela uSakhile Hadebe wesikhungo iIR besixoxa naye ngezigameko zokuqubuka kodungunyane phakathi kwePalestine kanye nezwe lakwaIsrael. Okwaba nje ke mbukeli ake sithi shwi eyitolo mangabe sibuya sobuya ke sesingene ehoreni lesibili sesibheka indaba ehamba phambili.